Uthi umjabulisa ipeni ngathi selilokhu lidwebe njalo manje. Sawubona kuphi nakuphi lapho unyakani lombukisa njengamanje kubingelela yena-ke umathinta acebisa into ngizomqamela amehlo akho abanye izobaqamela imali uthi buwazi sangoma sayensi ikhoma mfundo nefica esoshini. Ngayitshela ngathi umntana womuntu onqumana nonkomba ukutshela nolazo. Kulo ngangezulu ngangingayini wadla mfo wacebisa. Ya sanibonani. Ngabe usuku lakho lokuqala cela ukuthi subscribe ushare uphinde ucomment okukhulu ngakho konke uma usubscribe ayikho imali ehambayo kodwa-ke wena wokuqala uthole notification uma-ke sekufakela ividiyo hamba phambili. Ngaleza kwethu ilokhu ihambe njalo i-trend lapho khona-ke kudwetshwa khona abaculi kuhanjiswe kuthisha ufike uthole total uthi-ke umjabulisa hhayi leli peni engathi selilokhu lidwebe njalo kanti umuntu umazi laphana utheni heyi nginikeni 5 minutes mina ngidwebele umuntu ofike nale nto yokuthi kudwetshwa abantu kanje kanti nje akasalanga naye kwabadwetshwayo bese ethi-ke kodwa hhayi akusimina lona SK engabe uzoyivala kanjani le nto lena. Baningi abaculi abadwetshiwe ngane zakwethu, baningi abantu abadwetshiwe osaziwayo impela badwetshwa kuhanjiswe kuthisha. Uzokhumbula ukuthi uthisha uyedwa icoma elisha. Kuzomele-ke uma sithola isikhathi siluve umgcwama kule nto yogazi namangcobo nje indlela eliwenza ngayo. Uzokhumbula ukuthi unyaka olandela odlule kwatrend ufuse gwethu. Kulo nyaka odlule bekutrend waphafa gogo wathi wey siyafunza njalo nakhona. Nakulo nyaka ngicela ukubuza ngabe nisafunzwa na indaba yokudwetshwa kwabaculi. Baningi abantu abadwetshiwe ngane zakwethu uthibela. Kodwa indaba eqale ngayo-ke uthibela laphana umfo kaMpunguse noShilisi bathole ukudwebeka. Osaziwayo abaningi badwetshiwe ingane zakwethu. Memnandi igemu kuyaqhubeka igcwama elisha kuzomele banithole isikhathi nilivume le nto yogazi ngane zakwethu. Ngale kokuchema nani noma singachema kodwa-ke hawu sesingachema ngento ebonwa yizwe lonke. Nyaka odlule bekutrend waphafa gogo kwathiwa yini le trenda lapha ayikho kodwa ubutrend. Namanje trend ukuthi mina ngamdweba lo muntu yini ethanda lapha abazi into ethandwa abaculi bonke into eyenziwayo ingcono nje lihlwe nomculo wedwa. Ebese sibuza ngale mandaba ukuthi kwande emlonyeni ziphi ama-trend. Ayikho ingoma kulo nyaka ukhuzani lahlekelwe i-content igcwama la ibambe i-content yalo alizange lize licule ngendaba yani liyiculele nje ngey'nkinga zalo layiculela okwenza ukuthi lokho abantu abaningi be-attach kulona then laphinde ladedela ihlaya nje njengeminyaka yonke amancuko amnandi. Kanti-ke okungihlekisa kakhulu uphathe izwe laphana umfo kaNduli obedume nje ngokuthi uma ngoshuni wephoza uthi laphana-ke eyi engathi impela indidane yanika umntolongo u-3 years usofana nendidane ngqo. Wemfo kaManqele laphana-ke igcwama lalo alikhohlwanga ukuyiveza leyo nkulumo kodwa esingazi noma iyabhinqa noma yenze njani. Ngane zakwethu ingakhohlwa ukusubscribe-a. Mina umfo kaDludla sengiphuma kanje uyazi ngikaba yizondi sengihamba.